Plus. Alright, sihlabela phambili ngohlelo njengamanje singena kunanti ke udaba i-midterm budget speech yethulwe ke uyena ke ngqongqoshe zezimali ke umnomzane ke uInogodongwane kuleli sonto elidlule ngolwesithathu ntambama uveza ukuthi ke ize inzuzo yemali inyukile kanti ke nemali imbolekiswano noma mhlawumbe i-debt ayikakashintshi kodwa ke kusenjalo umnotho akakhulu ngendlela uhulumeni obufisa ngayo kube khona ke nokugcina mhlawumbe ke nokwehlisa izinga le-inflation kube ibe khona ke kuyona u3%. Kodwa iqembu le-MK Party khona likuvumayo njengeqembu eli-official opposition noma mhlawumbe iqembu eliphikisa ngokusemthethweni lithi cha khona mhlawumbe elikwamukelayo ofana nayo inflation kodwa kuningi kakhulu mhlawumbe afisa ukuthi kubhekwe njengamanje sixhumaneke naye umnomzane uThulani Gamede onguyilona ke ilungu le-MK Party parliament. Umnomzane uGamede kuyintokozo sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonge nethuba msakazi. Siyathola lana ukuthi ke cha ningabanye mhlawumbe noma niyiqembu ekade liyibheke ngamehla bomvu empeleni ke niyibheke eduzane yona i-midterm budget speech mhlawumbe ke eyintweni ezivelile laphana ikuphi i-MK Party ethi cha lokhu iyakwamukela lokhu ayikuboni kahle. Mhlawumbe nje msakazi umuntu akaqale nje silibonga ithuba njengoba sesinikezele lokuthi siphinde sikwazi ukuthi siphefumule siwumkhonto wesizwe party samalungu eParliament esishamthetho athunywa abantu baseNingizimu Afrika. Msakazi umukhumbula kahle hlema kuthiwa sibeka nje iqiniso. Ungqongqoshe espeechini sakhe esiphathele sona kuyi-medium term budget policy statement. Eyintweni ayibalulile akakuthinta kanhlobo awangakugqiza qakala nje ukuthi azayixaka kakhulume ngalokhu umsakazi kuthiwa inequality phecelezi ngolimi lwakithi ekuthiwa ungalingani wangakuthinta nhlobo ubuphofu ipoverty wangathinta nhlobo msakazi lokhu okubizwa ngokuthi ilentozana amathuba emisebenzi i-job creation wangayixaka nje nokuthi udaba lomhlaba lokubuyiselwa kwawo phecelezi kuthiwa ngolimi lokutshelekwa i-land reform. So ngaloko nje msakazi kukhombisa ukuthi ungqongqoshe alikhathalelanga ngani eNingizimu Afrika ngoba leyo isona sisekelo sempilo mawukwazi ukufunda ibudget bese ukhohlwa izinto ezibaluleka ngawo. Bengifisa ukuqala lapho msakazi. Okay. Ngiyathola lapho ukuthi ke khona izinto mhlawumbe nisho ukuthi ke ungqongqoshe befuna mhlawumbe azithinte. Kodwa kutheni mhlawumbe kwenu ukuphawula noma mhlawumbe ngibambe kanje ngithi yiziphi manibuka nina izinto eseyinkinga mhlawumbe ezisiposela inselelo siyize la eNingizimu Afrika ekuthenini sikwazi ukuthi sibe nomnotho okhulayo. Okay msakazi. Mhlawumbe asike la ngikuzwile uqala uke wayibalula indaba yama-debt management. Mawubheka lapha esimeni se-debt management ungqongqoshe uke wathinta into ukuthi inflation target yakhe ibi-2 to 4% which is 3% njengokuchaza i-GDP growth lesikhuluma ngayo ukuthi kuyithuthukile is at 1%. Lokho akuthi mawuthi uyabheka isimo sokuphila ukuthi akusize ngalutho emhlabeni noma esikhathini esiphila kuso abantu bakithi bacindezeleka kakhulu. Njengamanje njengqongqoshe ngikhuluma nawe umuntu uyabheka izinga esikulona lokuntuleka liku-43.1% okuyinto engaphezulu emhlabeni jikelele kanti futhi elentsha ke lisele lafinyelela ku-72.4% which is into umsakazi engeyinhle kakhulu. Mawubheka emazweni ase-Afrika thina siku-47.5%, abantu besifazane ke bona ngisabali laba abamnyama isikakhulukazi 51.7%, okuyinto ebuhlungu kakhulu ukuthi ke ungqongqoshe ngathi mayisemile aqala ngayithinti lezi esengengayithinti. But thina umkhonto wesizwe party zikhona izinto ebesifisa ukuthi mhlawumbe ungqongqoshe kube wathi ukuyithinta ezikwazi ukuthi zithuthukise noma kutshaleke kahle izimali ezinkulu. Bekuzokwenzeka khona ama-programs amakhulu la ukusebenza ezilangalaleni phecelezi expanded public works program olunye lawo lwaziwa njenge-presidential employment stimulus. If bekufaka kakhulu izitshalo kakhulu izimali kulezo zinto ey'foza lezo bezokwazi ukuthi isize. Futhi msakazi ngiyafisa ukubalula ukuthi yebo siyazi ukuthi intela kubalulekile ukuthi iqoqwe kodwa siqina kakhulu isandla kulabantu bakithi abahlwempu abangasebenzi. Mawuthi uyabhekisisa msakazi wami uma ngabe thina okwethu besikubona ukuthi mangathi kuthathwe uhlelo lokuthi kuthathwe intela iqiniso kakhulu kulaba abadlisa amandla likaBondo phecelezi lokuthiwa i-wealth tax bekuzosisiza lokho msakazi kusisiza kuphi kusiza ekuthenini ngoba uyazi thina isikakhulu la eNingizimu Afrika impahla yethu siyikhiphela ngaphandle ingakahluzwa. Ifuthi nasokwazi ukuthi sibashaye kakhulu kwi-tax labo abakwazi ukuyithatha ngahluzo ngoba bona mase beyibuyisa ezweni lethu
seyihluziwe isi-complete basuke bengasasincengi isuke isisho nje phezulu intela yabo imile iqonda imithetho isuke isicindezela kakhulu lokho msakazi kwenza kucindezeleke kakhulu loyo osahlwempu ongasebenzi bese kuthi lo okuyena vele onothile aphinde aqhubeke nokunotha kakhulu msakazi. Ngiyathola lapho mhlambe ke abantu abaningi bayakhala ngiyakuzwa ubale yona ke iPWP ukuthi ezinye mhlambe zeyinhlelo ezikhona mhlambe ezikwazi ukuthi ke kuqasheke abantu yize kungayona mhlambe uhlelo olukhokhela abantu imali ethe uba yiningi mhlambe ngaba imali noma ihola abantu abakwazi mhlambe ukubeka nje mhlambe 5 etafuleni kodwa kunjalo mhlambe inhlelo ezifana nalezo masibuka indlela elihamba ngazo mhlambe yiziphi izinto ezibe yinqinamba ngoba cisha ngicabanga ukuthi khona umuntu osebenzela iWP opermanent kuleyo msebenzi njalo ingakho mhlambe kunjalo ugcine usulimala umnotho ngoba umuntu uqashwa mhlambe lesikhathi lesi gcine senqamukele futhi. Okay, ngiyabonga kakhulu ngalowo mbuzo msakazi. Mhlambe enye into thina sinawo amasu njengomkhonto wesizwe party. Ngiyayithanda leyo ngoba ku-EPWP unenhloso enhle ngoba sizama ukuvala igebe bathi ngesilungu bridging the gap ekhona economic gap esikakhulukazi endaweni nje emphakathini. So uma ngathi uyayibukisisa kahle nathi kusiphatha kabi kodwa lamasu sifuna ukuthi siwafake agcina sebenza sikakhulukazi la kuma department afana no public works ngoba iwona kakhulukazi athintana no-EPWP isikhathi esiningi kuyi-program ya-initiate yiwona. Now into engisho la umsakazi ukuthi lo lahlelo olubalulekile liyasiza kodwa siyazi ukuthi isikhathi samanje enye into kufanele kusondele kuyona ile corruption egcina yenzeka ngalo umuntu ugcina sekhondlwa ngentshebe kuthiwa mangabe wena unombono ohlukile mhlawumbe ne-leadership yakulelo gatsha kumbe kuleyo wadi noma kuleso singo uzothiwa usukhishiwe kade usebenza uthola lokhu okuncane njengobusho kuvele kube buhlungu kakhulu ukuthi ulala usebenza wasekushintshile baye bayifaka ipolitiki ukuthi-ke siyaqhuqhuzela ukuthi singathi ngoba naku into siyazi ukuthi inobudedengu obenzakalayo benza umuntu othile asingathi ukuthi ulani igamede bayiganga bese sithi iprogram yonke iyaganga kufanele sibabike labantu abenza lezo zinto ey'nhlakeni ey'fanele ukuze bajeze bakujezele lolu hlelo lufisa ukuthi lilandelelwe ngokwethu ezinye zezinto sicabanga ukuthi uhlelo lwe-EPWP lingasiza sike size komasipala msakazi ubone sekuthiwa kukhishwa amaposta funa ama-general worker mhlawumbe ayi-1,000 sekuyoqala phansi abantu bofaka ama-CVs kuhanjwe kandago ama-interviews uyanosenga abantu abangabandago ama-interviews kodwa into ebingasiza ukuthi kulabantu ngoba vele bakwi-database basemawadini thathwe nje makuthiwa nje emawadini awo ngizokwenza umzekeliso njengala eThekwini la ngihlala khona amawadi awu-111 makufuna abantu abayi-1,000 kuzoba lula uku-identify kula mawadi lawo uthathe o-999 seniyakwazi ukuthi nitholele inamba yade ifunakala kulabantu ade bevele kuyi-program benibabona vele babasebenzi ngaphansi kwesolo kahulumeni nohulumeni kalokhane bese kukwazi ukuthi baconvertwe bathole imisebenzi epermanent kuphinde kungena abanye ngoba uhlelo lokuthi sizama ukuthi sivale igebe lisuke likhona lokuthi isimo sokucindezeleka sikhona. Mnumzane uGamede sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sethemba ukuthi konke kuhamba kahle. Siyabonga kakhulu msakazi. Thulani Gamede ke loyo kuyilungu leParliament lalo iqembu umkhonto wesizwe noma ke umkhonto wesizwe party okuyiqembu eliphikisayo ngokusemthethweni kulona ke iParliament likazwelonke. Out.